Alabeli banzi. Alabeli banzi. Ngoshe. Ngoshe wesulu. Ngicela sime ngeenyawo bazalwane. I want to take this moment and salute every servant of God ongene sesibingelelile baba uNgwenya Mtimande izinciko zikaNkulunkulu zonke engene kanye nawe Lwandle babshoba ngiyanamukela inciko zikaNkulunkulu. Thank you siwutho ngani every leader ophakathi kwethu siyazi ukuthi siba nabaholi abaphakathi kwethu abaholi emphakathini counselors and in other spheres. We welcome you and we bless God for your presence tonight. Ngibona umfundisi uKholeni osuka all the way eMlomo eRmelo nomama wakwakhe. Thank you so much izinceko zikaNkulunkulu for honoring us this way. Angizukubuya bazalwane la ngaphambili. Angizukubuya ukwamukela ubaba uMkhatsho ngoba imic izosuka kimi iye kumfundisi isuke kumfundisi iye kumfundisi. Mkhatsho, we bless the Lord for your life. We just can't wait ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusisaphi namhlanje ntambama. Bangaka bathi ngempela babishop, we just can't wait. Bazalwana, I just want to say thank you to every one of you for standing with the vision. Thank you for every one of you for being reliable and for consistency yenu. Cela ungibongele kumakhelwane uthi kuye umfundisi uyabonga, umfundisi uyabonga, umfundisi. Bazane bami SWAIC ngani. Uma ningekho SWAIC njani ayikho. And we bless the Lord that you've been constant for 11 years. You've pushed this conference. And I believe that we are going to another dimension. I believe that we are back online and we just want to say welcome bazalwane abasemakhaya. Welcome ezincekweni zikaNkulunkulu. We know people are tuning in from different places. Izolo we reached over 6,000 people online. And I believe that you are joining in again tonight. You are tagging your friends, you're sharing the links on your pages and invite people to fellowship during this week. This is a week of the word. Isihloko salomhlangano sithi umuntu ekuKristu. If any man is in Christ. And I believe that njengoba kurenew ingqondo, kurenewa yonke into ingoba vele umuntu ukuphi bazalwane ekuKristu. Ngivumeleni bazane ngenhlonipho kaKristu nangentokozo kaJesu. Ngamukele usisihlengiwe, she will do 2 worship songs bese hand over imic kubaba umpostoli Muziwezigwili. Oh, come on, give God the glory. Oh, come on, celebrate. Oh, bayethe go sengwele. Oh, wangi Twala lumkhele lo umkhele wa uhlaba usengibe lo kwethaba. Oh, bayethe go sengwele. Oh, wangi Twala lumkhele lo umkhele wa uhlaba. I just usengibe lo kwethaba. Abayethe siya bayethe
Itwala lethu wena wethu itwala laphakathi wena wethu usazela umusa ingelosi ikwazi ukuhlabela njengathi thina siyasho sithi bayethe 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 Chimena bayete wengosi yami siletha kuwe zonke izibongo sithi bayete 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 wasathala bayete lebiya shikela basiyete lebiya la baba usiyela bayete la baba siyete uriyela baba baba basiyete la baba baba uriyela basiyela baba la baba ay bayete hallelujah. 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 Sizenkonzweni. Ngizile konsathini. Alikho iculo lakho. Nkosi yomusa mayibusise. Ukuze sikwazi ukukhonza kahle. Ngoba akakhonzeki kahle mawulindi iculo lakho. Alikho engizoliculo lakho. Ngifuna sidumise bazalwane ngiyabona ukuthi abantu balinda amaculo abo mhlawumbe bacamisa khona engizolicula abalaziyo alikho siyadumisa njengamanje Nkosi yomusa mayisibusise kusihluphe kakhulu ukuthi sifike saba ama-artist ngaphandle saphinde saba ama-artist nasebandleni sangakwazi ukukhonza angilona i-artist ke mina la ngibona bangibiza nge-artist ngizokhonza la mabu neculo lakho bulifisa bekumele ulicele kumoya ingcwele bakwethu angitshena ukuhlengiwe usiyohlala usuthi nje sithandwa sabo kanti akekho sithandwa sami namuhla moya wami uthi yebo uthi yebo uthi yebo moya wami uthi yebo uthi yebo moya wami uthi yebo uthi yebo uthi yebo Hey!
Siyabonga baba kakhulu. Sisho njalo baba sithi yebo. Wena nkulunkulu ozithembiso zakho nokuba ziningi kangakanani wena kodwa zonke zinguyebo futhi wena zonke zingu-amen. Siyathoba kuwena nkulunkulu ethiwe ngawe emndeni wonke yasezulwini nasemhlabeni. Sikubonga ngoJesu Kristu isipho esikhulu kunazo zonke osinikeza umhlaba. Wena ungayigodlanga yakhe indodana kepha wayinikela ngenxa yethu sonke nokuthi usipheke konke kanye nayo. Sibona ukuthi sekusiphila uJesu bengathutha kwenele usipho umoya ongcwele ukuba ahlale kithi phakade. Nguwena moya ongcwele sikunikwe ngubaba esinikela kuwena le platform nale nkonzo ukuba ukhazimulisa uNkulunkulu baba kuleli bandla lonke. Thatha konke okusesifubeni sakhe usedlulisele khona kungasali nakunye. Khazimulisa uNkulunkulu indodana ngezwi nezwi layo umyalezo ngegama likaJesu Kristu. Moya ongcwele singcwelise, moya weqiniso siholele kulo lonke iqiniso. Moya wenkazimulo sembathise inkazimulo yakho. Moya womusa simathise ngomsa wakho. Moya wokuphila sigcwalise ngokuphila sibe nakho ukuchichima. Moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho. Moya ophakade masiqondiswe nguwena njalo endleleni. Khuluma uphilise usindise wophule uqashule yonke imichilo yejoka nezibopho zobubi. Wambule ukhulule phakathi kwethu ngomoya wokwazi nokuqonda, umoya wokuhlakanipha nowamasu, umoya wamandla nokumesaba uJehova, umoya wothando nokuzikhuza, umoya wokukholwa nowesibindi, umoya wobumnene nowentobeko. Thatha le platform. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. I pray, Father, arise, O Lord, and let your enemies be scattered. Let your enemies be scattered, Mbalenhle, emoyeni, emphefumulweni, emzimbeni, emkhakheni wezimali, emakhaya, workplaces, emsebenzini, kwi-neighborhood. Let your enemies be scattered. Emkhathini phansi kwenyawo zethu, emhlabeni, emanzini phansi komhlaba, right under our feet. Arise, O Lord, let your enemies be scattered. Ngegama likaJesu Kristu, moya ongcwele, let your glory and your presence have all supremacy and gainful ascendancy from start to finish. In Jesus Christ's name, amen. Akabonga uJesu ophilayo. Angibingelele ngokukhethekile the man of the house ogcotshwe kaNkulunkulu, isitsha sikaNkulunkulu ophezu konke, founder and visionary yalomsebenzi Temple of Faith, utata Bishop T. Twala. Angimbingelele nezibuko zakhe nesitudio yakhe enhle ngegama likaJesu. Ngibingelele nomama uBishop Twala, umama uBishop, umama uNdlunkulu wakhe, umathandana wakhe nesithiwa wasakhe. Ngiyambingelela ngegama likaJesu Kristu. Ungabe usukusho ke lokho ngoba niyathanda ukulingisa, ndimi indodwa engikhuluma kanjalo. Ngibingelela abagcotshwa kwaNkulunkulu onyawonhle, the vessels of God's honor, the servants of the Almighty God, abakhona lapha, abafundisi bangaphakathi, ama-in-house pastors, abapostoli, ababishopi, every level of protocol, abafundisi abakhona emakhaya, bonke abazalwana bezwayo, siyababingelela ngegama likaJesu Kristu. Sibingelele noyiphikayo ukuthi uyi-artist namhlanje uMahlenghlenge. Siyambingelela nalokho kuyiphika kwakhe ukuthi uyi-artist. Simemukela ngalokho azisho khona ke. Uma eyiyo ethu yiyo sothi uyiyo, uma ethi akayiyo sothi akayiyo. Praise the Lord. Sibingelela bonke abagcotshwa abakhona nabafundisi, amakhosikazi abefundisi
nabo mama umfundisi ebabingelela nabafisayo ke nje ukuba befundisi nabafisayo futhi uba omama umfundisi nabo sebabingelela bingelelo abangani bami ogogo nomkhulu ngiyababingelela nezibuko zabo abantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon sebabingelela obaba nomama sebabingelela nabafisayo nabo kuba obaba nomama ngeyolinye ilanga nabo sebabingelela sibela nabaseyiswini uma kukhona enibalayishe khona eyiswini ngegama likaJesu. Praise the Lord. Alikho igama elimnandi igama lakho Jesu, igama lakho. Wasithanda uNkulunkulu wasipha lento okuthiwa ukukholwa. Ufakazi omunye ke ulabe sathola nabo ivangeli kudala ngoba kumele silande lezi zinto ezayikhulunywa labantu abalitholayo ivangeli ngenkathi yakudala ngoba zinento eziqinisa kuyona uthi mayisefakaza ke uthi ngisho ngehla ingilosi ithi ngangidlala seningaze nibe serious ngempela ngangidlala buhawu naze nakholwa nani seniyimisele kangaka nje impela ngangidlala uthi angavele ethi ayiwadlala kahle sasawuthola umdlalo omnandi ngoba vele la emhlabeni kukubo kwayi imidlalo kodwa lo wasilethela wona nanko kumdlalo ezoqhubeka nawo. Praise the Lord. Siyafunda Izaga 19 verse 2 again. Uzofunda mina noma ukhona ofisa ukusilamulela. Ngikhona baba. Okay, akunankinga. Izaga 19 verse 2. Yeah. Futhi akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Futhi akunjani Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. awuthi ufake reference kwizaga 22 verse 12 khona lapho nje. Verse 12. Yeah, Izaga 22 verse 12. Amehlo kaJehova anaka onokwazi. Awumela lapho noma ungasaliqedelanga. Amehlo kaJehova anaka umuntu onjani? Onokwazi. Ake sime lapho ke. Praise the Lord. Umuntu uyisidalwa esimthandayo uNkulunkulu esingenankinga ngoNkulunkulu. Kodwa uma ungavumela umphefumulo uthande uNkulunkulu ukholo uNkulunkulu uhamba ungenakwazi somewhere somehow along the way ningaxabana noma nishilahlekelane noNkulunkulu. Ukufakwa kokwazi kwaphezulu in the soul emphefumulweni kuvikela lowo wena ongowakhe ukuba ningalahlekelane naye. Praise the Lord. Uma sibala izolo ukuthi izinto eziphazamisa umuntu neziwusizi nezihlukumeza umuntu zihlala zibhenkwe emphefumulweni. Sibe sesithinta ke 1 out of 4 points ukuthi kudilwa kanjani nomphefumulo sathi okuvela lapha kumaHubo 42 verse 4 umphefumulo uyathululwa. Bayezwa abantu abakhona endlini. Umphefumulo unjani bazalwane? Ngoba umphefumulo oye wavumelwa ukuba ugcwale izinto kanti lezo zinto ezilodwe kumphefumulo akuzona ezasekhaya ezulwini. Unokuba ukwenze wena uqobo uphume kwiposition yakho. Bayangizwa abantu abakhona endlini. Point in case uzoyibamba lento ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokwenza ukuthi wonke amabandla esinobudlelwane angisize ukuba ngiministerishe kuona ke kube neviki lonke Monday to Sunday esoba nezinkonzo ukukhokhe mina sikhokhela nje ukuprepare amakholwa ukuthi angakwazi kanjani ukuyihlupha ngokugxisha ulwazi emphefumulweni. Praise the Lord. The bill on me ngoba abafundisi nibahlupha nje ingoba
kukhulunywa izinto la kanti umphefumulo uyigcwalele zawo izinto uinterprete into ekhulunywa la ngento ogcwele kuyona ogcwele yona wena emphefumulweni uthothi ukukhulunywa enye into ukuthi interpretation yenye ngoba interpretation ihamba njengokwalokho kulodwe emphefumulweni wakho uyangizwa umuntu okhona angiliphindi point lami futhi uma umthanda uNkulunkulu kanti emphefumulweni awulodile ukwazi zingaqhamuka izinto ezikwenza ulahlekelane naye umthanda awuphephile uma uyikholwa elivumayo ukuhamba umphefumulo ungagcwalisiwe ngokwazi kwaphezulu akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi engukhothele indoda ethanda uJesu kudlula mina nabo bonke abafundisi abala endlini nawe igama la uJohane uMbhaphatisi you can't love Jesus more than that man yamkhomba abantu sebekhombe yona uyabona kusuka umthanda uJesu uma ukwazi ukuphakamisa yena abantu sebephakamise wena ngoba abantu ababonanga uJesu enguyena ozayo nofanele ukuthi abantu bakholwe kuye abantu babebelesele futhi ngisho se-explain babengakholwa ukuthi uqinisile uma yethi angisiye ngamazi wayenethuba lokuthatha icredit nokuthatha iglory wayenethuba lokufaka ovolo emakhwapheni akhukhumala athi mina impela kodwa that man really loved Jesus ithi uma isichaza ithi nguye bengisho ngaye ukuthi emva kwami kuza omchilo wezicathulo zakhe ngingafanele ukuthukulula ngizokutshela kule phuze lithi uma umthanda uNkulunkulu umkholwa kanti umphefumulo wakho awunakwazi uzifake engozini ukuthi ulahlekelane naye lo mthandayo umthanda ungayekile okay uyamkhomba khona lapho ake athi amkhomba khona kwasuka ababili kubafundi bakaJohane basuka uJohane babuka ngikhuluma ngokuhlamuka ke manje kwasuka bawu2 uJohane baya kuJesu ukunoba uJohane aphatheke kabi wabona imission ayizele iaccomplished wathi ayibancane kodwa labasukelele ama disciples angake engathi ngabe bahambe bonke ngoba vele ngenkathi ngimkhomba bengimkhombela khona lokho ukuthi hayi ixuku zodwa nalabe nginabo ayisuke zonke ziye kuyena uyabhabhatisa ke njalo uJohane lapha usethi mayibhabhatisa lo Jesu okhonjiwe useyiqalela ukubhabhatisa naye ngezinye insuku nje ngamaviki ambalwa after that kuzwakala ukuthi uJesu uyabhabhatisa zasuka lezi ezingomana lapha sikutshele zaya kuJohane zathi lo muntu owakhuluma kahle ngaye nowamfakazelayo naye uyabhabhatisa uthi uJohane ikhona inkinga uma lo ebhabhatisa umele ukukhula yena nginciphe mina uyangizwa umuntu okhona usenza le parable yakhe yomyeni ukuthi ke omi nomyeni umfowabo omyeni uma ibona umyeni ephakama intokozo yakhe iyaphelela wathi nginjalo ke namhlanje intokozo yami iphelele wamkhomba wathi waye khona ngaphambi kwami yazi kahle ukuthi nguye engenakuthandabuza sitheke izolo ke sifunda amaHubo 31 verse 7 sathi usizi lihlale emphefumulweni nakho ke emva kokudansa kwengane sekusuka umama ingakadansi nakudansa ingane uHerod wamfaka etilongweni uJohane itilongo ke inezinto zakhona ke eziwuhlukumezayo nezingenayo emphefumulweni uaffecteke umphefumulo bese kuya ngokuthi Johane ubumkhomba nje lapha emphefumulweni ubunani uma uJohane sethe uspend insukwana etilongweni esezwa ke manje okwakhona etilongweni kuphuma ngaphandle kuye emphefumulweni uyaqala manje uthumela abantu ubathumela endodeni abeyikhomba ngayizolo uthi hambani niyobuza leyo ndoda ukuthi ngabe nguye na noma silindele omunye uyabona ukuthi umuntu obunesho ukuthi uye lo mkhonzayo umuntu obumthanda umkholwa kusasa ungayithola sewucinga omunye
uma kanti ubumkhonza umthanda nje kwisoul yakho emphefumulweni uempty awunakwazi akulungile lokhu kuvutha kwami nawe ukuthi sivuthe sikuthandaze size sikhale kanti umphefumulo wethu awunakwazi. Shout out, uyabo mqondo to be continued. So ke sasingena lapha ke ngoba sithinte elilodwa lamaphuzu izolo ukuthi le ndaba yomphefumulo kufuneka umnikazi wawo umphefumulo. Ngoba umnikazi wawo umphefumulo nguwe wena ongumoya. Wena ungumoya. Ingaphandle lakho lingumzimba. Umphefumulo nje usebenza ukuxhumanisa wena nengaphandle. So umphefumulo kumele ube ngaphansi kolawulo lwakho. Bayezwa abantu abakhona la endlini. So ke kumele kube nezinto kumele ufundiswe wena ukuthi wenzani kumphefumulo wakho ngazo. Yiziphi izinto kumele uzenze emphefumulweni wakho. Other than that uma ungenzi lutho emphefumulweni wakho umphefumulo uzokwenza utho kuwe. Awuzowuyeka wona ukuyeke. Sathi ke umphefumulo uyathululwa. Unjani bazalwane? Sabona uHana umfundisi efike kahle kuyena kanti uHana usewuthululile umphefumulo. Yinto engikholwayo mina le mhlambe bakhona abayikholwa njengami ukuthi ukuba umfundisi wafika early umphefumulo kaHana ungakathululwa kanti usafrustrated ukuncokolozwa uPenina mhlambe lokhu kuncokolozwa namazwi amabe abebhekiswe kuHana evela kuPenina ayizokhishelwa kumfundisi. Wahlangana nomuntu okhiphela kweni inhlupho yakhe ungamenzanga lutho na. Wake waba no supervisor neboss eqhamisa ibhokela ungenzanga lutho kanti ukhiphela kuwena ifrustration yento eyenziwe kuye yangena emphefumulweni wafika ngesikhathi esirong wena lento la emphefumulweni ingathululiwe akulungile. Ukuba umphefumulo ungabi na kwazi. Sithenge 1 wenziwa njani umphefumulo? Yingani kufanele uthululwe? Ingoba unazi izimpilo zangempela okumele ubhekane nazo zingaphandle ongeke uqhamuke seyonqoba lapha kanti ngapha usasindwa la. Thulula ube empty ungayi ukuyolwa usindwa. 2 ngala ukuthi umphefumulo uyawuthulula. Funda amaHubo 42 verse 6. Umphefumulo awugcini ngokuthulula. Verse 6. Nkulunkulu wami umphefumulo wami udangele phakathi kwami. Mana ke umphefumulo 1 uyawuthulula. Number 2 umphefumulo wakho utshela uNkulunkulu ngawo. Ngamazwi uyacetshwa noma uyareportwa. You must learn ukuthi umphefumulo should be reported to a higher office. Uyamuza umuntu ereport umphefumulo. Uyawuza umphefumulo ukuthi ummise kabi. Udangele. And akhonto victory, akhonto power, akhonto strength ongayithola umphefumulo udangele ngoba strength nokudangala komphefumulo akuhlangani. Strength samsana nejoy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. And ukuze kuphuma ukudangala kurestore the joy of the Lord, hambe your reporter umphefumulo wakho ukuthi we baba ngifuna ukukhonza mina ngadalelwa ukukhonza wena ngenzelwa udumo lwegama lakho but I find myself not being able to do it ngoba ngiphazanyiswa umphefumulo wami enkonzweni owanginika yona yokukhonza ngikudumise njalo nasenhluphekweni sengibona ngithiyeka hayi ngoba umoya ungafuni umoya uyavuma kodwa ubuthakathaka obusuka enyameni bugcwele emphefumulweni wawusuyadangala ngithi angiwukebe sengithi angiwubike uNkulunkulu wami umphefumulo wami udangele. Do something
Baba, do something. Baba, do something. I want to continue worshiping you. I want to praise you. Baba, do something. Namhlanje asihlanganele uzoshumayezana. Sizothi inkosi yamakhosi, inkosi yamazulu. I need to do something. Sheka bayikhatana basibanda. Rakatayila nabashiranda. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Umuntu okwazi ukudila ngalezi ndlela esixoxa ngazo nomphefumulo umuntu oqale wenziwa waqonda kuqala ukuthi wakhiwe kanjani, ungumoya, unomzimba, lo moya nomzimba kuxhunyaniswa yini, umphefumulo, uchazelwe ukuthi umphefumulo wenza mikhuba mini. Uma usuchazelwe kahle ke usuzoba in a position yokugada ngoba umphefumulo lona uyagadwa umthetho wawo. Uma ungawugadanga uzokubhayizisa ngoba uyabhayizisana. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Wenziwa kanjani okokuqala? Uyathululwa. Okunye futhi wenze njani bazalwane? Utshela uNkulunkulu ngawo, uyacetshwa. Uyawureport. Futhi lento okureporta nina makholwa ifundeni. Ngoba it's one of the signs ukuthi uNkulunkulu wakho uyamtrust. Uyamethemba. Ungabe umuntu odliwa izinto engareportwanga eoffice elikhulu la uphethwe khona. Ngoba ukureporta kusho ukuthi uyamethemba uNkulunkulu. Abamathemba uJehova manje ngentaba yaseSiyoni. Engena kunyaziswa kepha emiphakathi. Njengeyintaba zihaqa eJerusalema. Kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kuze bephakathi naphakathi. Funda nje ukuthi yonke into eyenzeka kuwena report. Uma ufunda ukureporta yonke into nalezo ozenzayo ke nyozona inkinga ofanele uzenzeke uzogcina usungenile na ku habit yokuthi before wenze into ubuza intando yakhe. Ezintweni zonke buza uzintando yakhe. Sheka bayina sayikhathala. Okwesithathu sithe uyathululwa. 2 uyacetshwa noma utshela uNkulunkulu ngawo. That is Amahubo 42 verse 6. Okwesithathu umphefumulo ukungatsheli naNkulunkulu ke ukuqonde wona utshele wona. Uyatshela uyaconfronta umphefumulo. Umphefumulo uconfronta ukuwe, uconfrontwe uwe wena, uconfronta ukuwe. Nansi le ndoda le ekade itshela uNkulunkulu ngomphefumulo wayo. Nansi le ndoda le ekade uceba futhi ekade yena futhi le ndoda lena iwuthulula. Yona futhi uyizwakala kama 103 isewutshela ukuthi wemphefumulo awuzobhayiza la sengiyakhonza mina. Ngibonga uJehova. Angikwazi ukumbonga ngedwa kanti nawe nami la sihleze endlini eyodwa. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Sengiqalile ukumbonga wena lokhu uthule wena. Ungiqhuba ngamadolo wephefumulo angizovumela ukuqhutshwa wena ngamadolo sihlanganyela indlu yinye. Ngibonga uJehova manje wena uthule wena. So siyabonga manje angaza ukubona ukuhamba kwezinye nawe ke mphefumule mbonge uJehova mphefumulo wami. Khona ivesi elandela lapha ethi ungakhohlwa imisebenzi yonke yemifa. Uyazi webazalwane umphefumulo ongenakho ukwazi kwaphezulu uyayikhohlwa izinto ezinkulu oswazenzelwe uNkulunkulu. Abangabafundisi bangofakazi bami umuntu ekehamba ashiye ukukholwa izinto azenzelwe zinkulu kakhulu kunokumkhiphayo akhisho okukodwa okuncane nokungekho aphume kunezinto ezinkulu ezinye zazo azenzelwa wayekaphile kuze kufike ngisho nalolu suku ukuba uNkulunkulu akamenzelanga kodwa ngoba unomphefumulo omubi ongenakwazi akhohlwe uNkulunkulu kube ngathi akakaze enzelwe lutho. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi.
ngoba lonke ikholwa elinomphefumulo ongenakwazi linjengomuntu obhala izinto azenzelwe ezinhle ngomunwe esihlabathini ezimbi ezenzekile athatha isipikili ayoyiqopha edwaleni ezimbi ibeyilokhu ikhumbuleka njalo enkonzweni bathi kimi umfundisi wathi kimi kodwa lokho kuhle okuningi kangaka akakukhumbuli ngoba akathathanga isipikili mhla eyorekhoda wathatha umunwe wabhala ehlabathini akulungile ngiyaphinda akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi 1 uyathululwa wenziwa njani 2 uyacetshwa uNkulunkulu 3 into yokutshelwa le ungabi umuntu ongasho lutho emphefumulweni wakho ngoba uzoza ukufunda ukuthi awunaseyi kuwona bese kugcina sekuwona oneseyi kuwe. Bayezwa abantu abakhola la endlini. Okwesine umphefumulo ugcwalise ngokwazi. Uyawuthulula noma uyawuceba noma uyawutshela noma uvela ukulode ngokwazi kwaphezulu. Uma uke wagcwala ukwazi umphefumulo yonke lemsindo eminingi evela kweminye imphefumulo engenakwazi lo wakho ogcwele ukwazi kwaphezulu awukwazi ukubanga umsindo ngoba kuthi mase kuyisikhathi sokuthi eminye imphefumulo ibanga umsindo lo wakho uye ku database. uJesu walingwa engavuthi kumoya kodwa ewulodile. Yilapho engifike ngifunde khona ukuthi ngempela kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu akayikuvuma ukuba silingwe ngokungaphezulu kwamandla ethu. Ungathi isilingo sika Jesu before uSathane aye kuJesu kwaqale uNkulunkulu wathi wozala leSathane ke ngibona indodana yami uyoyilinga ngani. Kezwa labazalwane wabuka ukuthi uyoyilinga ngalokhu wathumela uMongcwele kuJesu wathi iexam yakho ndodana ozoyibhala izophuma kuDeuteronomy ngoba zonke impendulo zika Jesu zasencwadini yodwa only kuDeuteronomy. Wathi uthi uyayiletha temptation number 1 wathi uJesu kulotshiwe. And mase kuthiwa kulotshiwe akusasho umoya sekusho umphefumulo ngoba lelizwe lisemphefumulweni. Ngihlushwa inalento yokuthi uma kukhona oshumayelayo no i-conference speaker niphelene bebaningi kangaka kodwa uma umfundisi wala ekhaya engathi akube i-Bible study kuzoza 5% walaba bala. Lento iyangihlupha ngoba lapha kwi-Bible study yilapha bekuzobe kulayishwa khona umphefumulo ulayishwa izinto ukuthi uma usubhekane nehlane lakho uvela uhoshe umphefumulweni uthi ngokuba kulotshiwe ukuthi angazi noma ungizwile umuntu okhona la nje. Umphefumulo ugcwalise ngani bazalwane? Awufunde Izaga 2 verse 10. Izaga 2 verse 10. Verse 10. Yeah. Ngokuba ukuhlakanipha kuyakungena enhlizweni yakho. Yeah. Ukwazi kube mnandi emphefumulweni wakho. Mana ukuhlakanipha kuyangena kuphi? Enhlizweni. Ukwazi kube mnandi kuphi? Emphefumulweni. Uyabona la emphefumulweni ilapho bekuthiwa khona kuhlala khona usizi. Umahubo 31 verse 7 kodwa uma ulayisha ukwazi kuphuma usizi kuhlala ubumnandi. Ukwazi kube mnandi kuphi? Uyafuna ukunqoba insizwe zomphefumulo layisha ukwazi. Usizi lothi liyangena lithothi ubumnandi obugcwele obokwazi. Ngitholile ukuthi ngokaNkulunkulu ufuna sithi value i-wisdom ne-knowledge more than i-physical strength neyikhwepha namandla.
futhi ngabona ukuthi uma uNkulunkulu esifundisa ukuthi siveluishe ukwazi nokuhlakanipha sikuvelishe njengokuhayi kuneyikhwepha namandla ufuna ukusibuyisela kancane singaboni kulokho Adam ayeyikho engakoni ngoba Adam engakoni wayengeza ukurelya endabeni yeyikhwepha namandla kodwa wayezowasebenzisa iyikhwepha namandla kodwa okuphambili okwengcebo yomuntu wangaphakathi kwathi uma kungena isono kwaphuma idominion kwalahleka idominion yomuntu wokomoya wangaphakathi kwathi ukuthi akarelaye endabeni yengaphandle leyikhwepha namandla uma kodwa wena uke waveluisha iknowledge kaNkuluNkulu waveluisha iwisdom kaNkuluNkulu uyaqala uphile above ilevel yabo bonke abantu abakwedlulayo ngamandla nangezikhwepha ufunde kuZaga 8 verse 10 lokho verse 10 yeah yamukelani ukufundisa kwami yeah kunesiliva yeah nokwazi kunegolide elikhethekileyo we bazalwane yamukelani ukufundisa kube nevalue ehigh kunesiliva namukele ukwazi kube high kunegolide precious gold kunegolide elikhethekileyo funda ke yehlela ngezansi ngokuba ukuhlakanipha kuhle kunamarubi ukuhlakanipha kuhle kunani kunamarubi qhubeka nakho konke okungafiswa akuna kungalinganiswa nakho konke ngakufisa ngeke kulinganiswe nokuhlakanipha angifuni ukuyingena leyo yokuhlakanipha ngisangena nje kulena yokwazi ukuthi ukwazi kukhethe ukuveluwishe ukwamukele kunegolide elikhethekileyo shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah umuntu onokwazi kwaphezulu kugcwele emphefumulweni uma uzothi ababhekane face to face nomuntu onamandla isigora sikaShibosh esineyikhwepha esinestature esethusayo nesesabisayo lona nokwazi kwaphezulu emphefumulweni uyiwina impi kungakalwiwa uthe qambe eyolwa ebeyo manifesta ukuthi useyiwine kanjani anguphindele futhi njalo into emandla enyameni nangeyikhwepha nobukhondla does not stand a chance phambi komuntu ogcwele ukwazi emphefumulweni usemile mude ungosigwili abawu4 ukuya phezulu ingalo zakhona nezihlakala zakhona nemlenze yakhona ne6 pack yakhona nezihluzi zakhona uthi uma manje memeza amemeze kubale kuSawuli amemeze kubaleka abafowabo amemeze kubaleke impi kaIsrayeli for 40 days and 40 nights ababalekela umuntu onokwazi lo muntu olapha entabeni akanakwazi ukuthi nje unamandla neyikhwepha babona amamasela babona amandla babona ikhwepha kodwa kwemphefumulweni wakhe uempty uGoliathi akanakho ukwazi after 40 days and 40 nights kwaqhamuka umfana omncane akanamandla akana inkonyane akana height akana ikhwepha kodwa unokwazi emphefumulweni uzobona ukuthi engakalwi uye waveza ukuthi indaba yakhe yokufuna ukulwa ime hayi ngamandla ime ngokwazi esabuza nje kuvela ukwazi lokho abathi ngesingisi i-consciousness kuvela what this young man is fully conscious of
esabuza nje ukuthi uyonikwana umuntu oyobulala lo yamuntu ongasokile. Leli gama lithi ongasokile litshengisa ukuthi he is conscious. He is conscious of the covenant anayo noNkulunkulu. I-covenant ithini? Ama-terms e-covenant babeshoti ngokuwazi laba abasebebalekela uGoliath for 40 days and 40 nights. Bahlushwa ukuba baye empini kanti ama-terms abawazi, bazu left right kodwa ama-terms abawazi. Ama-terms e-covenant athi once waba ne-covenant noNkulunkulu, impi yakhe seku eyakho nempi yakho seku eyakhe. Those are the terms of the covenant. Once waba ne-covenant noNkulunkulu, ohluphe wena uhluphe yena, nohluphe yena uhlupha wena, olwa naye ulwa nawe, olwa nawe ulwa naye, omelene naye umelene nawe, omelene nawe umelene naye, othinta wena uthinta inhlamvu yeso lakhe, ngoba kwenziwa kuwe kwenziwe kuyena, okwenziwa kuyena kwenziwa kuye. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Mark the words ongasokile. Lamazwi athi ongasokile manini, lamazwi athi ongasokile arevela ukuthi kule young man, he is not mindful of the height, he is not mindful of the strength, he is not mindful of the danger, kodwa he is mindful of what he has kulona ne-covenant naye. Uyazi ukwazi khona indlela okunamandla ngayo kwenza ungabi nendaba ukuthi how threatening the situation before you is. Uthi usutshelwe kahle uma kunokwazi emphefumulweni kuthiwa wemadoda isithando somlilo sibasiwe, uthi kumuntu obasi isithando somlilo bring it on. Namhlanje kuzokhicizwa ama-warriors nama-giant nama-overcomers ozothetha uyaletha usathane noma yini kodwa ngoba balayisha ukwazi bathi bring it on. Jesus, hallelujah. Akulungile. Amen. Nakho ke uma esethu ucela imvume kuSawuli, kwasho ukuthi uSawuli umphefumulo wakhe awuna eyinkosi enjalo, umphefumulo kaSawuli awunakwazi. Khona into engiyifundile ke mina ngokuthi umphefumulo wakho noma womuntu okholwayo ungabi nakwazi ngoNkulunkulu wakhe. Kuvama ukuthi leyo knowledge ofanele abe unayo ngoNkulunkulu wakho isubstitute knowledge wrong nge-enemy yakho. Uyambona lo muntu akanakwazi ngoNkulunkulu wakhe kodwa wazi kabanzi ngesithi. Uthi David ungayi kuyolwa naloya muntu. Wena usemncane wena. Uyayiphikisa yena phela ngoba vele umuntu ongenakwazi emphefumulweni vele uba nokudididi vele akwenze kungabi nakwazi emphefumulweni ungadidizeli. Abuyayiphikisa yena uthi ungayi kuyolwa naloyo muntu osemncane. Uyingozi kabi umuntu lokho waqala ukulwa izimpi emncane. Hawu. Ungayi kuyolwa nalo muntu ngoba wena usenjani wena? Lo muntu loyana uyingozi ngoba lokho waqala ukulwa izimpi enjani? Ungayi kuyolwa wena ngoba usenjani wena? Loya muntu waqala ukulwa izimpi enjani yena? Uyabona lento lena bengamele ithi ungalwi, bekumele ithi hamba ulwe. Bekumele uthi nje ngoba lo muntu waqala ukulwa emncane nawe ungaka, wayele age yenu ngathi eqala engathi into yenu lena akubuqala uya ngakhona ngoba into zenu lezi. Uma umphefumulo ungenakwazi uyadidize. Hey, yenza sure ukuthi uyayihlupha. Bayazwa abantu abakhona endlini. Abese ke exoxa ke lento athi mayiqeda uDavide aquote izinto obonayo ukuthi nazo zivela kuMphefumulo kaDavide. Aziveli kumoya, ivela emphefumulweni.
Ngoba records lana ne data ne information isuke ivele emphefumulweni. Uthi uDavid nami Nkosi yami lapha inceku yakhe izalusile izimvu zikayise. Angithi uyabona sekulandwa ama records manje. Kwathi ngolunye usuku kwaqhamuka ibhubesi. Ibhongole ngonyama lathatha elinye lamawundlu ezimvu zikababa. Ngalibamba ngalidwengula. Kwathi ngomunye umuhla ngalusile kwaqhamuka ibhere. Lathatha elinye lamawundlu ngalibamba ngalidwengula. uNkulunkulu obe nami ngibhekene nebhubesi waba nami ngibhekene nebhere uyakuba nami sengibhekene nalomfokazi ongasokile uIsrayeli wonke uyokwazi ukuthi uNkulunkulu akanqobisi ngenkemba kuphela la senginquma ikhanda lakhe wayesevala ukuthi ngokuba impi ingeka Jehova livela kuleli gama elithi impi ingeka Jehova livela kwisoul econscious ngecovenant ukuthi uma kuthiwa uyalwa kanti unecovenant lona onecovenant yakho naye uyeza lento yayinga apply lento yecovenant endabeni kaNkulunkulu nabantu kuphela yayiphinde iapply nakwisizwe nesizwe khona lapha isizwe esenza khona icovenant noIsrayeli okwakuthi masihlaselwa kusuku Israyeli singamfonelanga singamtshelanga ayolwa ngoba uma kulwa abantu yena uIsrayeli anecovenant nabo leyo mpi nayo uIsrayeli singeyakhe kufunda ukuthi awuwedwa njoba une blood covenant noNkulunkulu nje impi yakho ngeyakhe shout hallelujah okwenziwa kuwe kwenziwa kuyena uyabona ezazikwazi lokho kwakuvele kufe abantu ingaqalekisanga umuntu zithi Ananiya nayo Safira awuqambanga amanga kubantu uwaqambe uNkulunkulu ngoba phela manje wakhulume kumuntu onecovenant nobani noNkulunkulu waqambe uNkulunkulu vele kuthi qimu indoda kuthi qimu umfazi imthatha ezokwabhoreka ziyomncwaba kukhulunywe nje ephinde nje statement secovenant bayezwa abantu abakhona lendlini akulungile ukuba umphefumulo ungabi na ngibheke ezwini iseriousness uNkulunkulu athatha ngayo ukwazi kwaphezulu uyabona la kuHosea 4 verse 6 livamile ke lelo lithi ke abantu bami bayabhubha inxekuswelo kwazi uHosea 4 verse 6a uverse 6b usho into very serious etshengisa ukuthi uNkulunkulu indaba yokwazi le uyithatha serious usethi ke ngokuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakulahla ungabusaba umpristi wami ngabe mazwi ngesikhathi seOld Testament khona umpristi owayelahlwa engakafi engakagugi alahlwe nje alahlelo ukuthi akanalwazi uma uJesu efika kunoba ilungise leyo nto uya lapha kuLuka 11 verse 52 uthi uJesu maye kinina zazi imithetho ngoba nisisusile isihluthulelo sokwazi umphefumulo lona uyathululwa 2 uyacetshwa kuNkulunkulu 3 uyatshelwa 4 uqwalisa ngokwazi asizokulifunda leli kodwa ulifunde ekhaya amaHubo 24 verse 4 no 5 uthi amakamelo agcwaliswa ngokwazi amaHubo 24 verse 4 no 5 bese kuthiwa nangayo yonke ingcebo enqabileyo nemnandi once kwagcwala ukwazi ingcebo izolandela once wena wagcwala ukwazi emphefumulweni ingcebo izokwenza njani manini webazalwane nifunelani ama shortcut kwi-prosperity kanti sinama principles are clearly laid out ezwini ngiyanibona nibhizi nokufuna ukusichawulela ukuthi uthola ugcobo loli oweshelwa uyoqabula amadoda ngalo ulifunelani ugcobo ngoba i-principle ye-success is clearly laid out Joshua 1 verse 7 lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni kabani
yini incwadi yomthetho is the source of heavenly knowledge. Mayingasuki emlonyeni kabani wakho bese kuthiwa wozidla ngayo imini nani. Uma namhlanje kulwesibili ngithi mina uJoshua 1:7 uthi lencwadi wozindla ngayo yini oyikhumbulayo ngendaba yezolo? Awukhumbula umhedeni ezindla for 10 years 8 hours a day ezindla nje? Awubona amandla okuzindla lapho? Umhedeni ezindla for 10 years, ezindla from morning to 8 o'clock, ezindla ngokuthi umlilo awushisi abese ziyadedelwa after 10 years ahambe phezukwawo kube ngathi ubehambe ehlabathini. Uma kuthiwa ke nencwadi yomthetho nayo wozindla ngayo, awuboni ngani ukuthi igaranti ukuthi uma uwazindla ngalento le wazindla ngayo, nothing will stand in your way. Ayikho into ezomendleleni yakho ngoba lelizwi ozindla ngalo lokho liyikho lizokusulela kuwe ube yikho. Njengoba liyisando esiqhephula amadwala, nawe uzoba isando uqhephula onke amadwala. Njengoba lidabula imfula yamanzi eminingi, nawe uzodabula uhambe ungazizwa ndawo, udlule lapho kuthiwa khona awudlulwa, uphume lapho kuthiwa khona awuphunywa. Njengoba lingumlilo okothulayo, nawe uzoba umlilo okothulayo. Njengoba liwukhanya, nawe uzoba ukhanya. Njengoba libukhali kunenkembe sikanhlangothi zombili, nawe uzoba bukhali kunenkembe sikanhlangothi zombili. Njengoba linamandla liphilile, nawe uzoba namandla ube ngophilile. Njengoba lihlanzekile, nawe uzoba ngohlanzekile. Shout hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Akulungile. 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 Ngeke akulungile. Ngeke akulungile. Akulungile. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Futhi phela asiyeke phela ngoba uJesu ezobuya ukufihlela lokho. Bese kufihlela nje uzungaphatheki kabi. Asingakufihlela ukuthi uJesu commission yakhe ayikaze ithi asambe senze izizwe zonke abasonti. I-commission kaJesu ithi asambe senze izizwe zonke abafundi. Wena fanele ngabe uyini umthetho wakho wena? Fanele umfundi. Wena fanele ngabe uma kuthiwa kuyafundwa nibaningi kunokuba lapha kushunyayelwa. Inkinga yakho wena ubhizi ujajana nabashumayelayo, ujaji isitsha sikaNkulunkulu uzukhohlwe into ilethelwe uNkulunkulu. Sengizonivala nalemthandazeni iyithandazo makade eqeda ukushubayela. Uthi siyabonga baba ukhulume kahle, wena uthatha ipeni uyamaka. Uthi uNkulunkulu ukhulume kanjani? Kumaka wena. Wena uyamaka, kumaka wena. Wena uyamaka, uthatha ipeni uyamaka, uyamtshela uthi correct Nkosi ukhulume kahle. Wena kumaka wena. Wena njengoba ungazi lutho njena nje, wena omakayo. Lemkhulekeni ikhulekelayo, lemkhulekeni ithandaza emva kwentshumayelo, ngizoyivala yonke. Fed up ngale, sengifed up ngale mkhulekweni. uNkulunkulu uyakhuluma, wena usukume emva kwaNkulunkulu uthi Nkosi ukhulume kahle. Wena njengoba uempty kangaka emphefumulweni ungenakwazi, wena umakela uNkulunkulu, wena uwena omakayo. Empty. Uyaqala nje. uBishop izolo
lapho agcwalise khona into ekade ngayithola uma ema ukuthi unoprofeti. Into ke kulabo abantu abashumayelayo awukwazi ukubona element yoprofeti kuyena ngoba ubona lokho akushumayelayo. Uyabona labantu abashumayelayo khona bangabaprofeti engeke akwazi ukuthi bangabaprofeti ngoba awukwazi ukunaka ubuprofeti bakho unaka lokho akushumayelayo. Abanye baseKZN bazongifakazela ngomthunzi number. Umthunzi number nobody will know ukuthi umprofeti ngoba kulukhuni ukuthi umthunzi number unaka ubuprofeti bakhe uzonaka ukucula kwakhe. Angazi singathini uma singathola ukuthi uNkulunkulu into ephambili ngomthunzi ubuprofeti kunokucula. Angazi singathini ngoba mina ngiyamazi umthunzi eprofeta not once, many times, more than 3 times, and inkinga yomuntu. Kodwa ngeke ningivumele mina la uma ngithi umprofeti nothi umculi. Banjalo ke nabanye babafundisi benu nabashumayeli benu. Uma ngathi umprofeti uyothi ye ngizwa ukumthanda noma ngizwa ukuthi ngoba akuveli kangaka ukuthi umprofeti kufihlwe yilokho kuvela kakhulu akwenza njalo. Uma ke ethatha over izolo sithi siyavala to be continued. Ungena kuJobe 19 verse 25. Lapho kuvela khona umehluko phakathi konkosikazi kaJobe nomyeni wakhe uJobe. Abanye ababeshaya umama unkosikazi kaJobe babethi awayengakholwa lo mfazi. Lo wathi akuthuwe uNkulunkulu, abazi uJohane nomama nomkaJobe bayafana. Njengoba uJohane eseqala ukubuza manje ukuthi uJesu uye yini. Into efikele uJohane le yafikela umkaJobe. Umehluko phakathi komkaJobe noJobe ukuthi uJobe ukhonza uNkulunkulu kodwa emphefumulweni kaJobe kunokwazi. Umama uyamthanda uNkulunkulu ukhoza uNkulunkulu kodwa umphefumulo kaMama awunakwazi. Na hayi ukuthi boba hayi ukuthi khona ongakholwa babekholwa boba umkaJobe nje wayekholwa nje clean wayekholwa impela. Iproblem yakhe kwafika izinto zamfica kabi emphefumulweni engenakwazi. Lona wesilisa ofikwe isame thing nomkakhe enokwazi waphendula wathi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Angithi uyakuzwa ukwazi ukuthi kuyayivimba izinto ebezokucabanisa noNkulunkulu. Kodwa uma singakuthola ungenakwazi niyaxabana uzusho ukuthi ube kuphi yena uNkulunkulu kwenzeka nje. Waphinde futhi waquote indaba yakhe athi uBishop Izolo into yaqala ukumaffecta ngenkathi eseqala ukucabanga ngayo. Ukucabanga kusuka emphefumulweni angithi awufunde kumaHebrew 11 sibheke lento yokucabanga ukuthi kune effect engakanani. Awufunde kumaHebrew 11 ubheke ngithi ubani uverse 15 awungiyele kuverse 15. Funda amaHebrew 11 uverse 15 uthini. Awufunde amaHebrew 11 verse 15 awufunde. Funda. Uma kambe babecabanga ngalelo ababephuma kulo babeyakuba nethuba lokubuyela kulo. Mana ke kukhulunywa laba ngabantu abafuna izwe elizayo. Kukhona abaphume kulo. Kuthiwa bona babefuna leliya amehla abebheke kuleli elizayo bengenandaba nalabo abaphuma kulo. Kodwa kuthiwa ukuba bake benza imistake yokucabanga ngaleli abaphuma kulo igaranti lalo shonilanga bese ba-office besayina amaphepha ukuthi bangathola kanjani ama-site alelizwe abaphume kulona. Lamadoda awu-12 athunywa ukuyohlola izwe onke ane-covenant noNkulunkulu. Iproblem yalaba abanye bathe uma bebheka amadoda nama-anakhi bawabuka bacabanga. Ngoba lento yokucabanga futhi nayo njalo ukucabanga uvele emphefumulweni bacabanga. Bathi njengoba mina ngingaka nje le ndoda ingaka khona sekuthiwa ngiyaqala ukulwa ngiyodla lelizwe phela athe uMoses wakhona siyolidla. Wasuka lapho wahamba washiya
wadedela lo mfana loyana okuthiwa uJoshua wathi asambe siyolidla. Okay fine, ake sithi ke sesiyaqala kukulwa, ake siyalidla ke njengoba mina ngingaka lelizwe lona linamadoda angaka. Ngoqala ngaphi? Ngenkathi becabanga kwashintsha lokho abayikho. Mana ke abayikho akushintshwanga uNkulunkulu, akushintshwanga amadimoni, kwashintshwa ukucabanga. Ngenkathi becabanga kwashintsha lokho abayikho nendlela abayibuka ngayo. Hey my God, lithi iBhayibheli baba njengezintethe emehlweni hayi alaba nakaNkulunkulu, emehlweni abo baba njengeintethe emehlweni abo. Kwanele baba nje njengeintethe emehlweni abo, base bebe banjalo ke baba njengeintethe nasemehlweni alabo. Mana ngingakafika ekutheni ikhona ingcebo, iwealth elele ekushintshweni komphefumulo wakho. Angithi umzulu uJoshua 1:7 uthi uma uzindle ngomthetho wakhe imini ubusuku uyohlahlamela indlela yakho uphumelele kahle. Sizovala nalento ukubeka izandla, sizokubeka izandla uzoqothuka impandla phela wena. Hamba uyolayisha ukwazi. Awubheka umphefumulo uthi unamandla kanjani. Kunabafundi ababili baya eMawusi kuLuka 24. Labafundi sibahlale noJesu for 3.5 years. Ivoice kaJesu bayazi njengoba bezazi. Uma efulathele kungaqhamuka uJesu akhulume la, bangathi hawu na inkosi. Baqala ukuyibona ukuthi yiyo sebeqale bathi na inkosi bengakaphenduki. Inkinga nje kwawukuthi ke le nkosi this time 3 days ago iye yafa esiphambanweni bayibona ifa. Nansi problem. Lokha kufa kwayo kwayikhona okungena emphefumulo. Bathatha uhambo nje emphefumulweni kugcwele ukwazi kokufa, ukwazi ngokufa kwenkosi. Emphefumulweni idatabase ithi inkosi eninjani. Bahamba ke bexoxa ngenkosi enjani bazalwane efile. Uyabona ukuthi into esemphefumulweni iyakubamba ngisho bekuthi unawo amehla ngaphandle awubusayibona into uyazi, awubusayizwa uyazi, as long as kunokunye emphefumulweni. Bahamba ke baxoxa ngefile, bathi besaxoxa ngefile yaqhamuka evukileyo, yaqhamuka ephilayo. Ephilayo uyakhuluma ngayo leyo voice abayazi for 3.5 years. Bangayi recognize ivoice ngoba lithi iBhayibheli amehlo abo ayebambekile. Umphefumulo uyabambana uma ungathululiwe. Seziphambi kwakhe izinto. Wahamba nabekhuluma evula imbhalo, ngisho indlela ayivula ngayo imbhalo babeyazi ngisho format nepattern nendlela neapproach yakhe abarecognizanga lutho. Bamemukela sebengena kuloya muzi lelo dolobha njengesambe bahlala nathi ngoba sizokuhlwa. Wayesethi uJesu ake ngiyeke lento yezwi ngoba lapha emphefumulweni wathi kwenile la kulaba bantu, kwenile emphefumulweni. Ake ngenze into abazoyibona ngamehlo, ake ngenze into yakwa physical. Kwathi makubekho isinkwa wasihlephula wabonga, eminyango kuvaliwe wanyamalala. Hayi ukuthi wayovula waphuma. Wolufunda kahle iBhayibheli akavulanga waphuma, wahlephula isinkwa wabonga wanyamalala, umnyango ube unjani wona usavaliwe. Base bethi inkosi, wathi omunye khona njalo into ebengiyizwa ngenkathi ehlephulana nathi imbhalo, inhliziyo yethu angazi yakho kodwa inhliziyo ibingavuthi yini. Cabanga njalo umphefumulo wenze bacima ngisho inhliziyo injani ivuthi yini. Inhliziyo umoya, umoya uyavutha kodwa umphefumulo ugcwele uJesu ofileyo. Sizovala manje. Ngifuna ubone ukuthi uNkulunkulu ubeke isuccess yakho neupliftment yakho ekuphakamisekeni komphefumulo wakho. You will never succeed or rise above the level of your own soul. Buzi intandane eshiwe abazali namafa amapolisi, millions and millions. Ngenxa yokuthi imali abayinikiwe ilapha yakodwa umphefumulo wabashiyelwe imali ulapha. Kwehla imali iyobamba ilevel yomphefumulo wabo. Imali ayikwenyuka yeqa ilevel ye development of your soul.
umfelokazi oshiywe nezimali ezingaka kanti yena isoul yakhe ilevel yayo ilapha zizokwehla imali ziye lapha eseqoma abafana ngazo esefuna abane romance engcono vele zonke ibhayizane ziyakuthanda ukuromance Okay, fine. Gada. Mana akaze nizwe lento yabantu abawini lotho uthola ukuthi within 2 years. Akaze nihla. Yes, athi yebo nakho ke amagama abawashayo la. Hayi nokuthi wayibluwa. Imali yabona ukuthi yona ile kanti ilevel yesoul yakhe yathi asibambeni bafowethu kusho amamiliyoni amarandi bafowethu asibambeni level bafowethu asibambeni asehleni siyobamba ilevel asibambe ilevel ngizovala ngalokhu kuthathu yana kwi-3 John ine chapter yodwa 3 John ufunda uverse 2 3 John uchapter 1 verse 2 i-romance cha ngiqonda ukuthi zonke ibhayizane ey'thanda i-romance kunokunye uma isoul yakho i-empty you give everything for anything uma nje umuntu enomphefumulo o-empty you give everything for anything. Do you know ukuthi khona umuntu owafa mhla kufa uBrenda wafa wayibulala wathi akasayibona into ayiphile lala? It's because he was a guy with an empty soul and he's giving up his life for the death of a woman who does not even know him. Niyamazi umuntu owaliwa umfana ibulale nowaliwa intombi ayibulale uma umphefumulo wakho u-empty uyi-coconut head you give everything for anything. That John chapter yinye vele verse 2 khona ufundayo lapha funda thandwa ubheka umkakho uma kufundwa lelo verse bheka umkakho uma engekho umkakho usathandaza ubheke phezulu babheka phezulu bakhanya nalo funda angabheka abafazi babantu abheke phezulu funda sithandwa kunakho konke yeah ngikufisela ukuba ube nenhlanhla nokuphila yeah ngokuba umphefumulo wakho unenhlanhla kuthiwe ngokuba noma kuthiwe njengokuba kuthiweni ngokuba funda ngifisela ukuba funda ngikufisela ukuba ube nenhlanhla nokuphila yeah njengokuba umphefumulo wakho unenhlanhla. Mana ibithe njengokuba imithetho yayo ithi njengokuba wena usicisha lo njengokuba wena and yona into esikhuluma ngayo le ukuthi you will succeed according to the level of your soul uyophumelela njengokuba umphefumulo wakho nawo unjani. Vuma sikusebenze ekhanda. Uyabona ngiyayithanda lento yenziwa abantu besifazane ukuthi athula ahambe ayokwenza ikhanda. Ngoba eBhayibhelini vele uma kukhulunywa ngathi siyibandla sifakwa ku feminine gender as a church sibe ngumakoti womiyeni onguJesu. Uma umuntu wesifazane enza ikhanda eyile feminine gender lento
ikhuluma i-prophetic of us as a church ukuthi ibandla kumele lithule libe nethuba lokungalokhu lishumayezana livutha ke kwenziwe ikhanda nje lebandla kuthiwa nje umakoti wenziwe ikhanda umakoti wenziwe ikhanda angisakubalo kwalabo abalenzayo ngoba abanye babo hayi bonke abanye babo bagcina belenze ngaphandle kanti lalenziwe ngaphakathi kodwa uma singahlangana nje abanye babo uyabona kusafuneka kube neinkonzo bishop from Monday to Sunday lapho kungashunyayelwa khona okuzobekwa isihlalo epulpit okhulu athi ivesi elandelayo sibe njengofakazi bakaJesu abalingisa ofakazi bakaJehova uyeke ukulova mhla kufundwa ube mningi mhla kumenyezwa khona into engene eSouth Africa yokucabanga ukuthi ugcotshiwe uma umemeza baze kwekhona bangakwazi nakumuza umuntu oshumayela ngamemezi bathi akagcotshiwe ngoba kamemezanga nabantu abashumayelayo nabo ngoba bafuna ukuthiwa bagcotshiwe sebomemeza bonke eSouth Africa yonke imemezeke manje gcina sesinamakholwa nje amenyeziwe angafundiswanga kalento yakho yokuthi uma kuthiwa kuyafundwa ulove enkonzweni ngoba ulova nje uempty lezi zinto ezizobhekana nawe zizokushaya ngo2 feet ngoba izokufica ungenalutho emphefumulweni uceba njengelevel yokwazi phefumulo wakho awuphumelele njenga ube nenhlanhla njengalokho nawe unjani bazalwane uyazi uSolomon wayiprofeta ezwini wayimatanisa nesoul indaba yokuba yimultimillionaire nokuba yimultibillionaire uSolomon wayihlanganisa nesoul wathi there is no multimillionaire and multibillionaire ingenasandla isoul angizoyifunda kwelesingisi lena ngoba elezulu liyangicasula ke lapho yabona la ngifunda iNew King James la Isaiah 11 verse 25 the generous soul everybody say soul will be made rich angithi lezulu bezothi umphefumulo ophanayo uyokhuluphaliswa ngicaso lento yokukhuluphala ezokwenza sibuyise uvirgin active ebandleni Isaiah 11 verse 25 in New King James Version the generous soul will be made rich mana umuphi umuntu ocebayo enzo abe ocebile onomphefumulo okhiphayo nophayo ungahamba umhlaba wonke uqede there is no billionaire engafikanga ekubeni ibillionaire ngale zinto zombili one ama shady dealings izinto ezimkhonyovana 2 giving ibillionaire ngisho ngabe kuthiwa umhedeni iyaphiswa ukupha uyabona uma uzwe endabeni zemsakazo wakho neTV kuthiwa abatshali izimali kusokhuluma ngamabillionaire kuyiwona acinga amazwe angazi noma ngizwileni enye yathi uma ungathatha yonke imali enginayo manje I give you 5 years ngoba sengiyibillionaire again ngiyavumelana naye ngoba lento yokuba ibillionaire yabona lento uyibambile impostoli lento yokuba ibillionaire leminyaka yonke eyibillionaire iziye yawongena yaba registered in his soul phela thina abazalwane uma singayilungisanga indaba yama soul ethu asibedluli ngalutho abaphuma eGibhithe bekenani asibedluli ngalutho here we are talking about people abahlala eGibhithe for 430 years uma bephuma bamaphuma kwangabikho iworkshop yokuba workshopa ukuze kuphume iGibhithe kubona so ke baphuma bona yiba baphuma eGibhithe kodwa iGibhithe aliphumile kwisoul njalo uma kunento ababhekana nayo bazohlala bethi kwasakhishelwani eGibhithe akukhulumi bona kukhuluma isoul yingakho ke manje sekufanele le principle yomama babawashayo isebenze everywhere isebenze emabandleni kubantu abaphuma ezonweni
isebenze emabandleni kubantu abaphuma kwamanye amabandla bafundisi yekani ukuthi umuntu athi ephuma kwelinye ibandla ongazi nokuthi kwakuthiwani kwenziwani kulona seniyamsebenzisa usekupresident ake manhlala phansi for 3 years zobona nanokuthi uthobeke ngempela uma uzokholwa nje uhlale phansi singakunikanga imic for 3 years musana ukubaphuthuma ngoba lo muntu ukugcine kuphume yena esontweni lakhe kodwa isonto lakhe aliphumanga kuye uzonilimaza lo muntu uzonilimaza uzokulimaza benza labo mama bawashayo uthi uma ekhipha impahla kubhavu abesethi komunye ngibambele ngale abambe bese beyayikhama isiphumile njalo kubhavu ngenkathi beyikhipha kubhavu benzani bebekhipha yona emanzini uma sebeyikhama sebekhipha amanzi kuyo yonke into ekhishiwe kumele uma isiphumile kuphinde kuyokhishwa lokho ephuma kukhona sitshela ukuthi uvelaphi size simfonele nomfundisi wakho siyomtshela ukuthi nginekholwa lakho la lithi belinawe thembisa selila benifundisa kanjani nikhoza kanjani nenza kanjani uma kushayisana nokwala enjongweni hlalwe nayo phansi usazokuthi ukuhlala kentombi ke silungise lokhu nalokhu wenze njani uyamkhama sesikhonza kabi nakulabo abantu nabanamhlanje abaphuma ezonweni kanti izona ayiphumile kubo uyakhonza ubuka abashaya ikeyboard ngamehla afudunyeziwe uyakhonza ubuka abaculayo ngamehla afudunyeziwe kwagcina kuphume yena ebufebeni kodwa ubufebe aphumile kuye yonke into ephumile ayikhanywe kuphume lokhu nayo eyaphuma kukhona uyazi masengithandaza imishado yanamhlanje uma uyiqhathanisa nemishado yakuqala into efanayo yinye isimilarity ukuthi kushada abantu akekho umuntu oshade nemfene sashada umuntu washada nomunye ini kodwa i-difference inkulu ngalokhu ukuthi abaqala yize bengafundile babekholwa strongly i-principle yokuthi uma uphuma akungagcini kuphume wena akuphume naleyo nto wena okhishwa kuyo one bekutshelwa umama wentombazana ukuthi 3 months before ilanga lomshado akashintsha ubuso asmile kubo bonke abanye angasmile kulo ngoba ismile siyambuyisela umuntu lapho owayemamathekelwa khona so ke abantu bakudala bengafundile babethi ngaphambi kokuba 3 months hleka nabo bonke kodwa uvala izinyo uma usukhuluma nalo ukhulume njalo usalen benzani bakhipha umama kuye bakhipha ikubo kuyena athi edla abekhuluma amazwi ashisa ngamabomu ezophuma lapho uqeda ukwasho lo mama ayemva kwendla khale kodwa uwasho ngoba uyayazi responsibility yakhe njengomama athi uzwazi yaluthi udlangelela uplate nje uyagcina usena plate la ekhaya aphuma lapha ukhala ekhaliswa into ayikhuluma enganeni yakhe kodwa wenze sure ukuthi uyayikhuluma 3 uma ephuma atshelwe umakoti akaphume angablokothi abheke emuva 4 kuthiwa umakoti akavakashe ekhaya ungakapheli unyaka 12 months gelekeqe kwenziwani kukhishwa ikubo kumele kungagcini kuphume yena kodwa ikubo lingaphumanga kuyena laba banamhlanje abahluphayo abesilisa abesifazane inkinga yabo abahlupha kakhulu yilabo abazingane zoma uthe shada nje konke lokufo akwenziwanga 1 week I miss my mom can you please allow me to visit my mom I miss my mom I miss ubabona nje beyizahluleki
hayi ngoba bathanda ukuba necommitment ukuthi kwagcina kuphume bona emakubo kodwa makubo awaphumanga kubo ubezwa sebekhuluma nendoda njengo-Israyeli ekhuluma noMoses athi phela mina ngixoshwanga kithi exactly what ama-Israyeli aye kusho nawo athi saphumelani eGibhithe. That is the same spirit, and leso spirit is in the soul. Akakwazi umuntu ogcine kuphume yena wangaphunywa yilokho aphume kukho ufaka 100% commitment. Elokugcina Philippians 4 verse 8. Elokugcina bazalwane konke okuthandekayo, konke okungcwele, konke okumhlophe, konke okuhloniphekileyo, konke okubongekayo, konke okutusekayo, zindlani ngalokho. Uyayibona lezi zinto ezibalwa kule list ukuthi izinto ezipositive kwenziwa yini? Ingoba uma ukwagcwala emphefumulweni wakho lezi zinto ezipositive you become them. Izaga zithi you are what you think. Njengalokho ecabanga unjalo yena. Asenziweni emakhanda. Uma ungafunda ukuzindla ngomthetho wakhe imini nobusuku uzokubona kaJoshua 1 verse 7 iyangihlekisa le ndaba yokuzindla iko chapter 1 lapha kumahubo ithi ubuzisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi nongema enkundleni yezulu nongahlali enkundleni yabaqolodayo kepha onjani ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Wathi njengomuthi otshaliwe asemfuleni yamanzi oqabunga lawo lingabuni othela isithelo sawo ngesikhathi sawo nakho konke akwenzayo uyoba nempumelelo kukho. Ozindla ngomthetho wakho nakho konke akwenzayo uyoba nenhlanhla nempumelelo kukho. Uye kukuzindla nje ufuna ukubeka izandla nokuthatha ugcobo lomjuluko lona osethawuleni uyeka into ezokwenza ube nempumelelo. Amehlo kaJehova Izaga 22 verse 12 anaka onokwazi. Hamba uyohlalela okukaJehova ukwazi. God bless you. Asimene ngeenyawo bathandekayo. Izandla zethu iphakeme. Ngiyacela ningivalele umnyango ehlobo zami.